Matthew 19 verse 1 ngokukaMatewu weshumi nesishiyagalolunye. UJesu eseqedile lawo mazwi wamuka eGalile weza emikhawulweni yaseJudiya phesheya kwaseJordani. Izixuku ezinkulu zamlandela, waziphulukisa khona. Kwase kusondela kuye abaFarisi bamlinga bathi, kuvunyelwe yini ukuba indodana ilahle umkayo noma ngaliphi icala na? Waphendula wathi kubo, anifundanga yini ukuthi owadala ekuqaleni wabenza owesilisa nowesifazane, wathi ngenxa yalokho umuntu uyakushiya uyise nonina anamathele kumkakhe, labo ababili bayakuba nyamanye na? Ngakho abasebabili kodwa banyamanye. Ngakho-ke lokho akuhlanganisileyo uNkulunkulu umuntu makangakwahlukanisi. Bathi kuye, pho uMose wayalelani ukuthi makanikwe incwadi yesahlukaniso alahlwe na? Wathi kubo, ngenxa yobulukhuni benhliziyo yenu uMose wanivumela ukwahlukana nabo omkenu, kepha kusukela kwasekuqaleni kwakungenjalo. Namanje ngithi kini, yilowo nalowo olahla umkakhe kungekho kuphinga, aganwe ngomunye uyaphinga, noganwa ngolahliweyo uyaphinga. Abafundi bathi kuye, uma injalo indaba yomuntu nomkakhe akakahlukani ukuganwa. Kepha wathi kubo, akusibo bonke abangalamukeli lelizwi, kuphela abakunikweyo, ngokuba kukhona abathenwa abazalwa benjalo kwasesiswini sikanina, kukhona abathenwe ngabantu, kukhona futhi abathenwa abazithenileyo ngenxa yombuso wezulu ongakwamukeli lokho okwamukelwe. Khona kwalethwa kuye abantwana ukuba abeke izandla phezu kwabo akhuleke, kepha abafundi babakhuza. UJesu wayesethi, vumelani abantwana, ningabanqabeli ukuthi beze kimi, ngokuba umbuso wezulu ungowabanjalo. Wayesebeka izandla phezu kwabo wamuka lapho. Bheka-ke, kwasondela kuye othile wathi, Mfundisi, ngiyakwenza ntoni enhle ukuba ngibe nokuphila okuphakade na? Wathi kuye, ungibuzelani ngokuhle na? Munye ongemuhle, kepha uma uthanda ukungena ekuphileni, gcina imiyalelo. Wathi kuye, miphi na? UJesu wathi, yile, ungabulali, ungaphindi, ungebi, ungafakazi amanga, yazisa uyihlo nonyoko, wothanda umakhelwane wakho njengokuba uzithanda wena. Insizwa yathi kuye, konke lokho ngikugcinile. Ngisasilalelweni na? UJesu wathi kuye, uma uthanda ukuphelela, hamba uthengise ngempahla yakho, uphe abampofu, khona uzakuba negugu ezulwini, uze ungilandele. Yathi insizwa, ukuba izwe leli yamuka idabukile, ngokuba yayinengcebo enkulu. Kepha uJesu wathi kubafundi bakhe, ngiqinisile ngithi kini, onothileyo uyakungena kulukhuni embusweni wezulu. Futhi ngithi kini, kulula ukuba ikamelo lingene ngentunja yosungulo, kunokuba onothileyo angene embusweni kaNkulunkulu. Sebezwile lokho abafundi bethuka kakhulu, bathi, pho kungasindiswa bani na? Kepha uJesu ebabheka wathi kubo, kubantu akunakwenzeka, kepha kuNkulunkulu kungenzeka konke. Khona uPetru wathatha wathi kuye, bheka, thina sishiye konke sakulandela, pho siyakutholani na? Wathi kubo uJesu, ngiqinisile ngithi kini, nina eningalandeliyo ngokuphindukuzalwa, lapho iNdodana yoMuntu isihlezi esihlalweni senkazimulo yayo, nani niyakuhlala ezihlalweni zobukhosi eziyishumi-nambili, nahlulele izizwe eziyishumi-nambili zakwa-Israyeli. Nalowo oshiya izindlu, noma abafowabo, noma odadewabo, noma uyise, noma unina, noma abantwana, noma amazwe ngenxa yegama lami, uyakwamukeliswa okuphindwe kaningi, adle ifa lokuphila okuphakade. Kepha abaningi abokuqala bayakuba ngabokugcina, nabangokugcina babe ngabokuqala. Matthew
20 verse 1 ngokukaMatewu 20, ngokuba umbuso wezulu ufana nomuntu ongumninindlu owaphuma ekuseni ukuqasha izisebenzi ziye esivinini sakhe, esevumelene nezisebenzi ngodenariyo ngosuku wazithumela esivinini sakhe. Waphuma futhi ngehora lesithathu wabona abanye bemi esigcawini bengenzi lutho, nakuba wathi, "Yanini esivivaneni, ngiyakuninika okufaneleyo." Baya-ke waphuma futhi ngehora lesithupha nangelesishiyagalolunye wenze njalo. Esephuma ngehora le11 wafumana abanye bemi wathi kubo, "Nimeleni lapha usuku lonke ningenzi lutho na?" Bathi kuye, "Ngokuba akekho osaqashileyo." Wathi kubo, "Hambani nani niye esivinini, kepha selishonile." Umninisivini wathi enduneni yakhe, "Biza izisebenzi uzikhokhele imali yazo, uqale ngokuzigcina ugcine ngezokuqala." Uthe befika abehora le11 kwaba yilowo nalowo kwamukela udenariyo. Sekuza abokuqala bathi bazakwamukela okukhulu, kepha nabo bamukela udenariyo ngabanye. Kepha sebemukele bakhonona ngomninindlu, bathi, "Laba abokugcina basebenze ihora linye nje, ubalinganise nathi esithwalile ubunzima nesifudumeze semini." Waphendula wathi komunye wabo, "Mngane, angikoni, kanti asivumelananga yini ngodenariyo na? Thatha okwakho uhambe, kepha ngiyathanda ukunika lo owokugcina njengawe. Angivunyelwe ukwenza engikuthandayo ngokokwami, kumbe iso lakho libi, ngokuba mina ngimuhle na?" Kanjalo abokugcina bayakuba ngabokuqala, nabokuqala bayakuba ngabokugcina. Esazakwenyukela eJerusalema, wathatha abafundi abayi12 wagudla nabo besendleleni wathi kubo, "Bhekani, sikhuphukela eJerusalema. INdodana yoMuntu izakukhushulelwa kwabaphristi abakhulu nababhali. Bazakuyinqumela ukuba ife, bayikhaphele kwabeZizwe ukuba iklolodelwe, ishaywe ibethelwe esiphambanweni. Kepha ngosuku lwesithathu izakuvuswa." Khona kwafika kuye unina wendodana kaZebedewu kanye namadodana akhe, wakhuleka wacela into kuye. Yena wathi kuye, "Ufunani na?" Wathi kuye, "Yisho ukuba lawa madodana ami amabili ahlale, enye ngakwesokunene sakho, enye ngakwesokhohlo sakho embusweni wakho." UJesu waphendula wathi, "Anikwazi enikucelayo. Ningasiphuza yini isitsha esingakusiphuza na?" Bathi kuye, "Singakwenza." Wathi kubo, "Yebo, nizakusiphuza isitsha sami, kepha ukuhlala ngakwesokunene sami nangakwesokhohlo akusikho okwami, ukuphana ngakho kodwa kungokwalabo abakulungiselwe nguBaba." Bathi ukuzwa lokho abayi10 bazithukuthelela izelamani ezimbili. Kepha uJesu wababiza wathi, "Niyazi ukuthi ababusi bezizwe bazenza amakhosi phezu kwazo, nezikhulu zazo ziphethe amandla phezu kwazo. Akunjalo phakathi kwenu, kodwa yilowo nalowo ofuna ukuba mkhulu phakathi kwenu makabe yisikhonzi senu, nalowo ofuna ukuba ngowokuqala phakathi kwenu makabe yinceku yenu. Njengalokho iNdodana yoMuntu ingezelanga ukukhonzwa, kepha ukukhonza nokunikela ukuphila kwayo kube yisihlengo sabaningi." Sebephuma eJerikho isixuku esikhulu samlandela. Bheka, kwakuhlezi izimpumputhe ezimbili ngasendleleni. Kuthe zizwa ukuthi uJesu uyadlula, zamemeza zathi, "Nkosi, Ndodana kaDavide, sihawukele." Kepha isixuku sazikhuza ukuba zithule, kodwa kwayikhona zimemeza kakhulu zithi, "Nkosi, Ndodana kaDavide, sihawukele." UJesu wama wazibiza wathi, "Nifuna ukuba nginenzeleni na?" Zathi kuye, "Nkosi, ukuba amehlo ethu avuleke." UJesu waba nesihe, waphatha amehlo azo, zase zibona masinyane, zamlandela.
Matthew 21 verse 1 ngokukaMatewu 21 kwathi ukuba basondele eJerusalema sebefikile eBhethfage ngasentabeni yeminqumo uJesu wathuma abafundi ababili wathi kubo hambani niye emzaneni obhekene nani nizakufumana masinyane imbongolo ikhulekiwe nethole elinayo zithukululeni nizilethe kimi uma umuntu esho utho kini anothi inkosi iyazidinga uyakuzithumela masinyane kepha lokho kwenzeka ukuba kugcwaliseke okwashiwo ngumprofethi othi yishoni kuyo indodakazi yaseSiyoni ukuthi bheka inkosi yakho iza kuwe imnene ikhwele embongolweni yebo etholeni inkonyane yesilwane esiboshelwayo abafundi bahamba benza njengokuba uJesu ebatshelile baletha imbongolo nethole babeka izingubo zabo phezu kwazo wahlala phezu kwazo iningi lesixuku lendlala izingubo zalo endleleni kepha abanye bagawula amahlamvu emithi bawendlala endleleni izixuku ezazihamba phambili nezazimlandela zamemeza zathi Hosiyana kuyo indodana kaDavide ubusisiwe ozayo egameni lenkosi Hosiyana kwathi esangena eJerusalema umuzi wonke wanyakaza wathi ngubani lo izixuku zathi ungumprofethi uJesu waseNazaretha laseGalile uJesu wayesengena ethempelini waxosha bonke abathengisayo nabathengayo ethempelini wagumbukela amatafula abashintshelana imali nezihlalo zabathengisi ngamajuba wathi kubo kulotshiwe ukuthi indlu yami iyakubizwa ngokuthi indlu yokukhuleka kepha nina niyenza umhume wabaphangi kwase kufika kuye izimpumputhe nezinyonga ethempelini waziphulukisa kepha abapristi abakhulu nababhali bebona izimangaliso azenzayo nabantwana bememeza ethempelini bethi Hosiyana kuyo indodana kaDavide bacasuka bathi kuye uyakuzwa lokhu kushoyo laba na uJesu wathi kubo yena anizange nifunde yini ukuthi emlonyeni wezingane nawabancelayo uzilungisele indumiso na wayesebashiya waphuma emzini waya eBhethaniya walala khona kepha ekuseni esebuyela emzini walamba wabona umkhiwane owodwa ngasendleleni weza kuwo akafumananga lutho kuwo amaqabunga odwa ayesethi kuwo akungabe kusavela sithelo kuwo naphakade umkhiwane wabuna khona lapho bekukhona lokho abafundi bamangala bathi umkhiwane ubune kanjani masinyane na uJesu wayesephendula ethi kubo ngiqinisile ngithi kini uma ninikholwa ningakabazi anikwenza okumkhiwane kuphela kodwa noma nithi kule ntaba nqukuleka uphonseke elwandle kuyakwenzeka nakho konke eningakucela ngokukhuleka nikholwa niyakukwamukeliswa engena ethempelini kweza kuye abapristi abakhulu namalunga esizwe esafundisa bathi ukwenza lokhu ngagunya lini na futhi ngubani okunike leli gunya na uJesu waphendula wathi kubo nami ngizakunibuza izwi libe linye uma ningitshela kona nami ngizakunitshela ukuthi ngenza lokhu ngagunya lini ukubhabhathisa kukaJohane kwavelaphi ezulwini nokuba kubantu na bakhulumisa bodwa bathi uma sithi ezulwini uza kuthini kuthi pho anikholwanga nguye ngani na kepha uma sithi kubantu siyayesaba isixuku ngokuba bonke bathi uJohane ungumprofethi base bemphendula uJesu bethi asazi wayesethi kubo naye nami anginitshelanga ukuthi ngenza lokhu ngagunya lini kepha nithini na umuntu wayesenamadodana amabili waya kweyokuqala wathi mntanami hamba uyosebenza namuhla esivinini yaphendula yathi angithandi kodwa ngasemuva yaguquka yaya wayeseya kwenye washo kanjalo yona yaphendula yathi ngiyaya Nkosi kepha kayiyanga
Yiyiphi kalawa amabili eyenza intando kayise na? Bathi kuye yokuqala uJesu wathi kubo, ngiqinisile ngithi kini, abathelisi nezifebe bangena phambi kwenu embusweni kaNkulunkulu, ngokuba uJohane weza kini ngendlela yokulunga, anikholwanga nguye, kepha abathelisi nezifebe bakholwa nguye. Kodwa nina, khona nikubona, aniguqukanga nakumuva nize nikholwe nguye. Yezwani omunye umfanekiso. Kwakukhona umuntu umninindlu owatshala isivini, wasibiyela ngothando, wabamba khona isikhamo, wakha isiqingo sokulinda, wasiqashisa kubalimi, waya kwelinye izwe. Kwathi sekusondela isikhathi sezithelo, wathuma izinceku zakhe kubalimi ukuba zithathe izithelo zakhe. Abalimi bazibamba izinceku zakhe, enye bayishaya, enye bayibulala, enye bayikhanda ngamatshe. Waphinda wathuma ezinye izinceku eziningi kunezokuqala, benze njalo nakulezo. Ekugcineni wathuma kubo indodana yakhe, ethi, bayokuyayisa indoda yami. Kepha kwathi abalimi bebona indodana, bakhuluma kodwa bathi, lo uyayindlalifa, wozani siyibulale, sidle ifa layo. Base beyibamba bayiphonsa ngaphandle kwesivini, bayibulala. Pho-ke mhla kufika umninisivini, uzakubenza njalo labo balimi na? Bathi kuye, uzakubabhubhisa kabi labo ababi. Isivini sakhe sinikwe abanye abalimi abayakumnika izithelo ngezikhathi zazo. UJesu wathi kubo, anizange nifunde yini emibhalweni ukuthi, itshe abalimkazi abanqabayo abakhi, lona laba yinhloko yegumbi, lona lavela eNkosini, liyisimangaliso emehlweni ethu na? Ngalokho ngithi kini, niyakwamukwa umbuso kaNkulunkulu uphiwe isizwe esiyakuvelisa izithelo zawo. Owayo phezu kwelitshe uyakuphohlozwa, kepha yilowo nalowo eliyakuwela phezu kwakhe liyakumcolisa. Abapristi abakhulu nabaFarisi bayizwa imifanekiso yakhe, bazi ukuthi ukhuluma ngabo. Base befuna ukumbamba, kepha bazesaba izixuku, ngokuba zazithi ungumprofethi. Amen.